young girl. I mean, Hayibo Nkosi yami. Wena ndiwe kahle woneka nini ngaphela uyiphathiswe ngani? Ngiyoyeka mhlazane wena wathole yakho. Uthi ngimo angicabangi ukuthi kuzokwenzeka. Yazi. Mina nawe sazaba abangani ngelinye ilanga ngiyakhumbula. Manje sesithola sesishadene nendoda eyodwa kodwa sisi uzungisiza. Ungacabanga mina ukuthi uyangazi. Siyezwana? Into engiyaziyo mina ukuthi amaqanda lawo alapho kuwe efanele ngabe achanyiselwa unkunzi aseyaphelo. Ungakhathazeki ke kodwa akusiwena akuyena phela wonke umuntu wesifazane okhandelwe ukuthi azale ingane zakwamhlongo. Yini sisi? Khona wena mhlawumbe abanye abazwe ngaphandle kwethu babili. Angiyilwi njalo nawe mina. Engiyenzayo ngiyakusiza. Uthi ungisiza kuphi Lindi? Ungisiza ngani? Ngiyamazi unkunzi mina. Ngiyamazi. Uzothi mayebona ukuthi awukwazi ukumnika lengane ayifunayo. Ahlanye. Akubone njengesikorokoro esifaneleke ukuya escrapyard. Ngikho leyo nto. Angeke azayenze ubaba leyo nto lo ngiyamazi mina umuntu engimkanile. Oh, hayi. Kodwa ke phela usuyophila ngelobolo lakukhiphela lona uma ngabe omalume bengakaliqedi notshwala. Yazwe Lindi. Ngiyakubona lokho uyihlupha uhamba uya ngaphandle ubheka imithi, ubheka abathakathi, ubheka yonke imoya emibi le ufuna ukuthola ukuthi yini le eyenza uNosipho ukuthi abe nje. Kodwa sisi uyahluleka ukuyibona wena ngaphakathi. Kolindi. Uyazi uthi kuthiwani ngani yakwethu? Thiwa ayike into ebukhuni umuntu angayibuka emhlabeni njengesibuko. Hayi ngoba uzoyibona ububi bakho. Kodwa ngoba uzoyibona ukuthi ngaphakathi umphefumulo wakho uwonakele kanani Lindiwe. Kanti awungahlala unjeni ayikhumbula? Ayikhumbula usa right? Kodwa lezi zenzo zakho zakulezi insuku sisi. Siyakunyanyisa. Nazoke. Awubuka ukuthi ungibuka kanjani manje? Asoke. Lo Lindiwe mina engimaziyo. Qhubeka. Ufuna ukwenzani sisi? Ngiyakubona wena. Ngaphakathi Lindiwe. Ngiyakubona.